Sanibonani bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyazi ukuthi lokhu engizokusho la manje kuzodala i-controversy eningi, which is why ngizoba mfushane nje because ngiyazi ukuthi bakhona abanolwazi oluthe thuthu kunami malungelana nalolu daba lolu, uyabona. Kuwukuthi ngoba nje mina njengoba seningazi ukuthi what I do is to raise awareness ngazo zonke izinto engikhuluma ngazo, uyabona. Bafethu ukuthi benazi ukuthi abaholi abaningi futhi asebemkantshubomvu noma kwezenkolo, abaholi abafana nomholi wase-ZCC nomholi wakwaShembe, just to name those few. Nabanye-ke osopolitiki abasaphila nabangasekho, ukuthi benazi ukuthi bonke labo bantu kuthiwa lezi ikhundla asebekuzo njengamanje nababekuzo kulabo abangasekho, kuthiwa bayikhendlela le power and influence asebenayo njengamanje bakhendla. Bekhendla kwenye indoda ekwakuthiwa uGotso wakaSethunza. WayengowaseLesotho kodwa-ke wagcina esehlala endaweni yalaphana e-Eastern Cape ekuthiwa iseLusikisiki. Awuhambe nje uyo-research-a ngoGotso futhi engathi ubungabuza umuntu owaziyo, unga-research-i ku-Google noma ku-Meta AI ngoba ngeke ulithole ulwazi okuyilona lona. Engathi ubungabuza abantu abanolwazi. Ubuze nje ukuthi yini ongangitshela khona noma yini eningangitshela yona ngomuntu okwakuthiwa uGotso Sethunza. Izwe lila likhona njengamanje ingoba uGotso wadlala indima enkulu ngoba kuyaye kuhambe kuze kungene naye uPaul Kruger impela. Kuningi nje yabona njengoba ngithi I'm raising awareness, okuningi ngikushiya ngakuwe. Okuningi ngikushiya ngakuwe, uyazi ukuthi angembuli okuningi nami ngithi nje halamuzi. Okuningi ngifuna uzenzele wena, ngingakhulumi mina, but ipolitiki nezenkolo abaholi bakhona, ikakhulukazi laba asebemkantshubomvu okudala bemile, njengoba sengibalile nje umholi wase-ZCC ngabala naye uShembe, ukuthi singasho ukuthi bakhendla, yabona. Lama-positions asebenawo njengamanje nama-influence, it all came from indoda wakuthiwa uGotso. Loya muntu kuthiwa wayekhendlisa ngisho abelungu imbala, kwakugcwala kuye. Kuthiwa ngisho abelungu phesheya bonke bezokhendla, kwanayi laba